Wenganza kwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofunywa khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi Art. Noma uqala ngale channel qinisekisa ukuthi ucenzela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Indaba ke ngenayo ezithi umlisa okwaze wabulala omunye ke emayini yasesibanye Stillwater siqede ke wathatha isithombe ehleli ke eduze kwakhe njengoba uzibonela ke kule video. Sekubika ukuthi useyibulala omunye ngokumklinya esitokisini. Wenganza kwethu izindaba ke lezi ezishaqisa futhi ke izindaba lezi ezike zathinta abantu abaningi njengoba ke zike zasabalala izolo wakuvela ukuthi ke lo mlisa uboshiwe nangesephinde ebulala omunye umuntu esitokisini. Wenganza kwethu indaba ke lezi ezishaqisayo abantu abaningi baphawule kanje einkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi South Africa ayinamthetho kodwa why bengamphonsi olwandle. Nangomunye uthi ke bekumele abulawe naye ngoba ke nebhubesi like labulala umuntu nalo ke liyabulawa. Mina ngifisa ukuthi ngizovola khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlangana lapha kwi comment section, mina sengiphuma kanje.